Nabo uvimvano likaphunga nomageba uvimvano olumabalazi ibhadu ngibe ngiyalithinta leho aqabala siyakhuleka nina bezulu eliphezulu libumbene lesokukhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihla nje. As of this afternoon, 30 people have been confirmed dead and others are injured, about 29. Ungqongqoshe wezomsebenzi kahulumeni uSihlezi Kalala usememezela ukuthi sebengamashumi-30 abantu abaphangala lesigamekweni sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape. Inkantolo yomthethosisekelo isibhalele ikhomishana yezokhetho eyimele neqembu umkhonto wesizwe icela ukuthi benze izethulo ezibhaliwe mayelana nestatement esenziwa ukhomishana we-IEC uJanet Love lapho ayephawula khona ngokulungela komholi we-MK uJacob Zuma ukuba melele leli qembu okhethweni. I'm always trying to find solutions. I'm always trying to help the players to be better. I'm always trying to help the club to be better. I'm always trying to help the team to play better. Yize umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRulani Mkwene eqhubeka nokuqopha umlando kulekanobhutshuzwayo kuleli uthulindele isizini ezayo ukuthi ibe nzima kakhulu. Sesinyuke safinyelela kwabangama-30 isibalo sabantu abaphangale lesigamekweni sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape kanti namhlanje kubanjwe umzuzwana wokuthula endaweni yesigameko ukukhumbula labo abaphangalele. Inkantolo yomthethosisekelo isishicilela imbandela yayo ngesicelo besifakwe ikhomishana yokhetho i-IEC ngodaba lomholi we-MK Party uJacob Zuma ngokuba sohlwini lweqembu kwabazothunyelwa ePhalamende emva kokhetho. Lesi sicawu sezomthetho sisekelo sesiyalele i-IEC iqembu iMK kanye naye umholi uJacob Zuma ngokuthi kuzofanele benze izethulo ezishicilelwe phansi nokuzokufanele bayilethe kungakashaya ihora lesihlanu ntambama ngolesibili. Inkantolo yomthetho sisekelo ihlalelwe umsebenzi ukuthi iphume nesinqumo esiwujuqu maqondana nokuhumusha kwesigajana somthetho okuyiwona oholele kulomdonsiswano okhona phakathi kwe-IEC kanye neqembu iMK ngokuthi uZuma kufanelekile yini ngokwembandela yomthetho ukuthi angaba yilungu lePhalamende. Inkatha Freedom Party KwaZulu-Natal ithi ukuphumelela kwayo okhethweni kulele kutheni leli qembu lenza kanjani ey'ndaweni ey'ngamadolobha ey'fana nomkhandlu weTheku kanye noMgungundlovu ogaqele sobundunankulu kulesifundazwe ku-IFP uThami Ntuli ubekhankasa eNanda namhlanje. Amaqembu ezombusazwe aqinisa umkhankaso wawo esifundazweni manje. Kule mpelasonto edlule loyo owayengumongameli we-ANC umnumzane uThabo Mbeki ubehambele umphakathi waseNanda ukuzokhankasela iqembu elibusayo. Iqembu eliphikisayo esifundazweni i-IFP nayo izise umkhankaso wayo kulomphakathi waseNanda. Izakhamuzi lapha zithi sezikhathele izithembiso ezingagcinwa. Ubugebengu, amanzi kanye nokwentuleka kwamathuba omsebenzi enye yezingqinamba lomphakathi okhononda ngazo. Bekade ngike ngacabanga ukuthi ngingayi. Koze ngabona ukuthi angihambi ngobhoda. Ngoba manje mhlambe okhetheka. Mhlambe ophatha emandleni. Mhlambe oba ngcona sazi. Imost yabantu sebene TB through wona amanzi eVatrikani. Nengane zinezilonda nathi abadala sinezilonda. I-IFP ithi leli qembu litshengisa izimpawu zokukhula ikakhulukazi ezindaweni ezisemadolobheni. Leli qembu lithi imphumela yakamuva yezinketho zokuchibiyela izinkomba zokuthi leli qembu lingasinqoba lesifundazwe. Siyazi abanye abantu abasafuna ukuvota ngenxa yokuthi babona abalibona ushintsho. Sizothi ke sicela ke benikeze iqatha bebona uma bevotele i-IFP abezukubona umehluko ngoba siyabethembisa thina uzobanikeza uhulumeni ohlanzekile. I-IFP ithi ihlose ukuthola amavoti evile esigidini ezimbili kulolu khetho oluzayo esifundazweni. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseNanda. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uphinde wagxeka i-ANC ngokujuba amalunga ezikhundleni kahulumeni wathi lokhu kuphazamisa ukuthuthuka komnotho wakulelizwe. I-DA inethemba lokuthi inganqoba kulesifundazwe kokuqala nqa ngemva kwalolu khetho likazwelonke. uSteenhuisen ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabalandeli beqembu e-Appington eNorthern Cape. uSteenhuisen uthi ukujutshwa kwamalungu e-ANC ezikhundleni zikahulumeni kunomthelela omubi komasipala uma sekufanele bahlinzeke izakhamuzi ngezidingo ngqangi kanye nezinye izinsiza. Appington is a place that should be a tourist mecca in South Africa. It's in a terrible state because of the lack of investment in infrastructure, the contamination going into the Orange River, which is affecting a lot of the farming operations because there's no basic services, capital budget being spent on sewage treatment works and the like.
I-DA iqembu eliphikisayo esishayamthetho saseNorthern Cape ngezihlalo eziyisishiyagalombili futhi nethemba lokuthi izokwenza kangcono okhethweni oluzosingathwa mhla zingama-29 kwephezulu. I don't think there's anywhere in the country that's safe for the ANC anymore, let alone the Northern Cape. And I think that there's very good potential for the opposition in provinces like this. uStenhuisen uphinde wacela ukuba amaphoyisa adlulise icala likaJocelyn Smith ophikweni lwamaphoyisa oluphenya ngokukhethekile njengoba ukuxambukela kwezombusazwe sekuphazamise uphenyo. Iqembu i-Action SA lithi lifuna impendulo edolobheni iKapa ngendle echithelwa olwandle. Leli qembu lisebenzisa ke indiza enophephela emhlanje ukutshengisa indathele eKapa indawo lapho izinkulungwane zamalitha endle ilahlwa khona. I-Action SA isola umkhandlu udolobha eKapa ngokweqa umthamo wendle echithwa olwandle ngendlela eziningi. Ithi lo mthamo wendle usufinyelele kumalitha ayizigidi ezingama-30 ngosuku. An application that we received proved how for 104 days of a 6-month period, the city had exceeded that particular maximum amount, which demonstrates that this is not a once-off thing, this is a regular feature. The second area of failure relates to the quality limits. There is a prescribed limit in terms of the quality of sewage that is put out there, and the city has exceeded that too on a regular basis in the period between February and April of 2023, the period in which we obtained this information. iKapa lithi lino-97 wamaphesenti wamaphepha awubufakazi bokuthi liyayilandela imigomo yokugcina idolobha lihlanzekile. We have also initiated 7 major studies that have already been undertaken by different independent marine science experts, all confirming that the city's outfalls are meeting the design objectives in reducing risk to human and environmental health. Ingxenye yomfelandawonye namanye amaqembu aphikisayo nokufaka phakathi i-DA ithi ayikwenzi lokhu njengeqhinga lokukhankasa, kanti ixwayise ngokuthi uma lesi simo siqhubeka singagcina sinomthelela kwezokuvakasha. Umndeni kaJocelyn Smith oneminyaka isithupha Nyamalala eSaldanha Bay cishe enyangeni ezintathu ezedlule unxuse unina kaSmith ukuthi akhulume iqiniso ngalokho akwaziyo ngokunyamalala kwalentombazanyana. Inkantolo yemantshi yaseFrendenburg ihlehlisela umhla ziyi-15 kuNtulikazi icala ukuze kuqhubekwe nophenyo. Abasolwa abane abasolwa ngokubandakanyeka ekunyamalaleni kukaJocelyn Smith bavele ngaphambi kwenkantolo. Ngokusho kukamshushisi wombuso kunophenyo lomakhalekhukhwini abasematasa ngalo. Ukunyamalala kwalentombazanyana kukhathaze abaningi kanti umndeni kaSmith ufuna izimpendulo ikakhulukazi kunina. I asked Kelly where Jocelyn she didn't know, and I tell Kelly she must talk because why? The people is going to turn state witness, and then they're gonna put her in jail. Imibiko engelona iqiniso esabalele ezinkundleni zokuxhumana ingahle iphazamise ukuqhubeka kophenyo kuleli cala. There was a rumor heard outside that there is someone else who was turned a state witness, which is not true. The top priority for all of us is to ensure that we find a child. Izindla zithi zisanethemba lokuthi uzotholakala esaphila uSmith. Time for the residents of Saldanha, for the Western Cape, considering that this particular case have ultimately placed missing persons front and center within our province. We are still hoping that Jocelyn will be returned. Kulindeleke isinqumo ngokuthi leli cala lizoqulwa kweyiphi inkantolo. Mbukile sathi qoyitolo kanwabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. We are not dealing with human beings here. We are dealing with heartless animals. And the state must respond appropriately. Unenonkulu waseGauteng uBanyaza Lisufu uvakashela umndeni wakwaPhalane eSoshanguve enyakatho yePitoli ukuyobhonga emswaneni waphinde wanxusa ukuba besekwe ukuze kutholwe umbulali. Mbukela sikubingelele mosando kungena kasikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba engifunda bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo.
Sesenyuke safinyelela kwabangama-30 isibalo sabantu abaphangalele esigamekweni sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape. Kanti namhlanje kubanjwe umzuzwana wokuthula endaweni yesigameko ukukhumbula labo abaphangalele. Lona bekumzuzu wokuthula obanjwe emva kwehora lesibili namhlanje emini nokuyisikhathi okwabhidlika ngaso isakhiwo saseGeorge. Khona namhlanje ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni uSihli Zikalala ubehambele endaweni yesigameko nalapho efike waqinisekisa ukuthi sebengaphezulu kwama-30 abantu abaphangalele kulesigameko. We are still in shock and deeply saddened to hear of the extensive loss of life caused by the collapse of the building. As the search and rescue effort enters the 8th days, we are informed that as of this afternoon, 30 people have been confirmed dead and others are injured, about 29, and there is still fear that the death toll could still rise as rescue effort continues. Njengoba sekuphele isikhathi esingangesonto kuqhubeka imizamo yokutakula, iziphathimandla zenza konke okusemandleni ukuphuthumisa uhlelo lokuhlonza izidumbu. Obviously working overtime, we're doing extra shifts. We as the bodies come in, we will go through the post-mortem process so we can get the pictures done and so forth. So I understand that the families, they want closure, they want answers, but if they can give us a day or two after, a day at least, after the body's been recovered, so that we can put those photo albums available. Bangamashumi ayisikhombisa nomuvo abantu ababesebenza kulesi sakhiwo ngesikhathi sibhidlika, kanti uhlelo lokutakula luyaqhubeka. Abayi-13 bona basasesibhedlela. Abaholi bomphakathi wamaSulumane emazweni akhele impumalanga yezwekazi Afrika nabaqhamuke eEurope kanjalo naseMelika bahambele komkhulu le-ANC ngenhloso yokuhalalisela uhulumeni waliqembu elibusayo ngeqhaza lakhe ngokweseka izwe iPalestina elihlaselwa u-Israel. Umengameli uCyril Ramaphosa ubehambisana namalungu opholo ophezulu benhlangano kulombuthano obubanjelwe ekomkhulu le-ANC eLuthuli House eGoli namhlanje. Umengameli Ramaphosa ugcizelele kakhulu kwele ukuthi inhlangano ebusayo kuleli izoqhubeka nokweseka ngaphandle kungabaza umzamo wokuvikelwa kwelungelo labantu basePalestina. For us it was a duty to support those who are experiencing a violation of their basic human rights, who are in fact being subjected to genocide. Njengoba simanzonzo isimo eMiddle East, umengameli Ramaphosa uthe bakhathazeke kakhulu ngesimo sokuhlasela esihambisana nodlame esibonakala siya ngokuba sibi esifundeni saseRafa. We've always been concerned right from the beginning about the attacks that are being perpetrated and leveled at the innocent people in Gaza. And we've always said that this is collective punishment. Bomkhandlu wamaSulumane emhlabeni bedlulisele isipho sabo esiwuphawu lokuhlonipha inhlangano ebusayo. Due to the changes that are happening in the world, we see that this year will be a year where 64 relevant elections will take place, and many of them will have a direct impact on the fate of the Palestinian people and the situation in Gaza. Inhlangano yamaSulumane emhlabeni ikholelwa ukuthi iANC izokwenza kahle okhethweni lukazwelonke oselisalelwe izinsuku eziyi-16. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosiyenso Ramogopa usetusa umsebenzi osewenziwe esiphehleni sogesi kusile njengoba sesenza kahle nje kuphehleni ugesi. uDokotela uRamogopa ubebamba isithangami khona kulesi siteshi esifundazweni eMpumalanga. Sezingamashumi-47 insukela kuleli lingacishela ugesi, kanti ungqongqoshe wezogesi uthi lokhu kungenxa yokusebenza kahle kweziteshi ze-Eskom. Esinye samazika abhekwe kakhulu kusile sekuyisiteshi sesikhomba ukusebenza kahle njengoba izinga lamandla atholakala kuso ebalelwe emaphesentini angama-90 nje manje. The choice of Kusile is deliberate because first is that it is one of our two newest coal-fired power stations.
but also Kusile has been key in the recovery effort and the kind of progress that we are seeing today. Lokhu sekusize kakhulu eqinisekiseni ukuthi elakuleli aliwaswela amandla okuyinkomba yokuthathwa kwegxathu elihle. These efforts are orchestrated. There is nothing sudden about what you are seeing today. And in fact, the picture looks even exceptionally better. What is it? I'm happy to say to the country, as I stand before you today, the energy availability factor of Eskom has breached the 70% mark. So we're at 70.78. That's significant. The last time we achieved this was in August 2021. Ungqongqoshe uphinde wachitha imbiko ukuthi awusetshenziswa ngendlela udizili. Ubese ethi izobe isanqandiwe inkinga yogesi noma sekudlula ukhetho. Unhlaba inyanga yokonga ugesi njengoba kunxuswa abawusebenzisayo ukuba bawusebenzise ngokonga. I-Eskom ihlela uqinisa umsebenzi wayo nomasipala. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uvakashele umndeni wakwaPhalane ukuyobhonga emswaneni waphinde wanxusa ukuba beseke ukuze kutholwe ababulali. Uthembisa umndeni wakwaPhalane ukuthi ke uzobuthola ubulungiswa. uLesufi uqinisekisa ukuthi amaphoyisa anikwe imiyalelo eqinile ukwenza konke okusemandleni ukuthungatha inswelaboya. eGauteng Panyaza Lesufi kanye nowengamele ezokuphepha komphakathi uFaith Mazibuko uthi ukuvakasha emndenini akusikho ukuzula nomndeni kuphela kodwa ukuthatha izinyathelo zokulwa nobugebengu. We are not dealing with human beings here. We are dealing with heartless animals. And the state must respond appropriately. And that is why all the resources that the police needed, we gave them. They must hunt these animals, and these animals must know that you don't just kill a 5-year-old and think that it's normal. Amaphoyisa akaseqinisekise ukuthi usukhona umkhondo awulandelayo. We started the investigation on Saturday. I still believe that we are on track. Like the Premier indicated, I'm not going to complain about the resources. We have enough resources to make sure that the case is solved. Umndeni uthi izethembiso zenzo undunankulu kanye namaphoyisa ziletha ithemba. It shouldn't take a life of a 5-year-old for both the police and the community members to assist one another in fighting this crime. I cannot believe that this vehicle left this house and reached whatever destination it is where now, without anyone knowing anything. The 5-year-old will not come back, whatever happens. But a bit of comfort can be had by the families if the perpetrators of this crime are arrested. Kusenjalo izikhulu zamaphoyisa ezihola ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele kulindeleke ukuthi zivakashele umndeni. Lokhu kuvakasha kuzolandelwa imbizo yokulwa nobugebengu ezindaweni ezaziwa ngokuthi alubhadwa. Umqeqeshi woMaloli Sundowns Rulani Mkwena usenze elikhulu kulesizini yakhe yokuqala egcwele eqeqesha nje iqembu. Umkwena oqokwe njengomqeqeshi ovelele ebholeni labesilisa kuKhosafa usenqobe izicoco ezimbili wafinyelela nasemidlalweni owendulelo wamanqamu womqhudelwano iCAF Champions League. Umqeqeshi weSundowns uthatha izitambo zokuqeqesha leli qembu ngokugcwele eyedwa ngesizini edlule. uRulani Mkwena usenze kahle zokhangena kulesikhundla. Lena bekuyisizini yakhe yokuqala egcwele eqeqesha yedwa. Unqobe indebe ye-Absa Premiership, i-African Football League, wafinyelela nasemidlalweni owandulelo wamanqamu womqhudelwano iCAF Champions League. Umkwena ulindele ukuthi benzima isizini elandelayo. Old man, I won't mention his name, and he said to me at the airport, he said, Clive Barker, the late Clive Barker said to him after he won his first league title, that your life will change completely. And from now on, things will become extremely difficult for you. Umkwena uthi usebenza ngokuzikhandla ukwenza iqembu lakhe libe ngcono. My mind never sleeps. I don't know. I'm always trying to find solutions. I'm always trying to help the players to be better. I'm always trying to help the club to be better. I'm always trying to help the team to play better. iSundowns iphumelele kube ingxenye yomqhudelwano weFIFA Club World Cup yize ingayinqobanga iCAF Champions League. Umkwena uthi uyakuthakasela ukuhlangana nomqeqeshi amthandayo uPep Guardiola weManchester City. Yes, very excited. And you know what excites me even more is seeing Pep Guardiola.
iMamelodi Sundowns ibheka ukuqeda le season ngaphandle kokuguqiswa kanti izobhekana neRoyal AM kusasa eMgungundlovu. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu noPatience Dlamini. Kuzo zonke indawo enthemleni kuze emakhaya sinibingelele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu wakusihlwa kanjalo nakusasa. Azikho imvula elindelekile engxenye ezisentshonalanga yezwe kanti ke lizosikaza ngamafu engxenye ezilapha esifundazweni ese-Northern Cape kwehlele njalo esifundazweni ese-Eastern Cape kanti ke mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile kusukela nje ezifundazweni ezisenyakatho ntshonalanga yezwe kwehlele njalo ezifundazweni emaphakathi nezokela kweyisempumalanga yezwe. Imoya izobe igijima ngesivinini esiphezulu kakhulu ke esifundazweni ke noma ke olwandle olusempumalanga yezwe kusasa okungasodala amagaga olwandle kulezo ingxenye kanti ke imvula zobe ncane kakhulu futhi amathuba emvula elindelekile maphakathi nezo ukwehlela njalo ezifundazweni ezilaphaya enyakatho nasempumalanga yezwe kanti ke lezothi qwaqwa ngamafu lifudumale ngokuhamba kosuku kwezinye ingxenye zezwe. Ake sibheke ke ishisanjwe elingaselibhebhethekise imlilo yequbula ke ukuya ngokwesixwayiso esisitholayo lapha lilindelekile kusukela nje engxenye ezilapha ku-Uppington kwehlele njalo ke esifundazweni ese-Western Cape nasengxenye eyiphakeme esifundazweni ese-Eastern Cape. Make sibheke amazinga okushisa aphansi kulindele ukuthi liphole ke izulu engxenye eyimaphakathi nezwe kakhulukazi ngo-6 degrees Celsius eBloemfontein kanti ke esifundazweni ese-Gauteng lizobe libanda kakhulu ke ngo-13 degrees ePitoli kanti engxenye ezaphaya koMosinda nakoPhalabora lizothi nje ukufudumala lifudumale nangasogwini olusempumalanga yezwe kanti ke engxenye eyilaphaya eyifundazweni esempumalanga koloni noma Eastern Cape, Western Cape kanjalo nase-Northern Cape kulindeleke ke ukuthi lithi ukuphola izulu kusihlwa nje kanti ke kusasa lizoshisa kakhulu esifundazweni esilaphaya noma ke esifundazweni esentshonalanga yezwe ngamazinga okushisa alapha ku-30 degrees Celsius kanti ke Calvina nase-Sutherland lizothi ukufudumala lishisa kakhulu eyifundazweni esempumalanga kanjalo eyifundazweni emaphakathi nezwe ukele eyifundazweni esenyakatho yezwe. Singakho namhlanje sibikezele sezulu sithameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuzele bongozayo okadla mina umntwana uthi ayixabene. Mbukele sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusasa bakhona ozakwethu nendaba zesiXhosa wena usale kahle.